Sanibonani ngani ukuthi kusawunto uthi wakuzala ubuhle bebhuna manje usayidate intombi. Emlaleli bengizocela ukuthi usubscribe kwi-channel ulike ebese uyakhomenta. Ingane zakwethu inkulu indaba emva kokuba kusekufihlwe ikhehla elizala uNgizwe kwaMchunu. Izinto ebekade ebhekene nazo ngesikhathi kade sazilile ezilele sime kade kusona. Ikakhulukazi kule ndaba ebheke komunye weintatheli obhala emaphepheni, kodwa-ke awukezweli ukuthi angabe ubhodla uthini uNgizwe kwaMchunu. uMthobisi akekho ongazi uyithutha ngiyaxolela nje ngoba phela wena nje uyisiyingayinga futhi engeke sehlelwe lutho awusiyakubongela. Kodwa umuntu mangabe ehlelwe into emehlele ikakhulukazi enkulu njengale enqawu umjuluko kababa yiwona wangiletha emhlabeni ngoba ukuba wavela wayilalela ngabe kangikho wakhuthala kangalala ubusuku bonke efollow mina. Ngakho-ke ibalulekile indaba yokuthi ukuphila kwethu sikwazise. Ngihlulwa umcineka ngimfusekisa every day kodwa uyakwazi ukwahlukanisa amasinenkomasi. Ungisendela imessage ende engikhalela engiduduza ngoba singabafowethu bomlando. Umlando wethu uyaphikisana nokuthi singasondelelanani uma kukhona okukhulu okusehlele. Kodwa-ke wena-ke ulungile siyakubongela ngoba ukwehlelwa lutho uyohlala kuhamba kahle ukuganwa ukwenzelwa lutho nje uyohlala kuhamba kahle nje lapho ehla nebhishi.